Eh, namhlanje ngithatha ithuba ngithi-ake ngizichaze nje kancane nami ngiziveze ubumina, ngiveze nenjongo yami okanye ngithi inhloso yami nokuphokophela la ngiphokophelele ukuya khona. Ngithathe isinqumo sokuthi nawo ngizoyenza i-YouTube channel, ngiyikhiphe i-active noma ngabe yini engiyenza khona, cause I know that I'm not good in acting and dancing, like that's not my thing, but ngifuna ukukhipha i-channel yami ibhizi up to the level of ukuthi ifika kuma-subscribers where I can host live, where ngizoposta khona ama-live, ngirelease umsebenzi wami engiwuphethe behind the scene, because like my background is very different, like I'm different in my own way, ngiphila ngendlela yami. So nje yeah, impilo yami like angithandi uyifanisa neyabantu isikhathi esiningi, cause I know ukuthi ngihlukile kakhulu futhi, ngoba nasekukhuleni kwami angikaze ngazibona, ngazicabanga ngivuka ekuseni ngiyovula i-office lomlungu, ngingena phakathi ngisebenza kulo, ngivuka ekuseni ngiyo-onisa umshini womlungu, ngiwu-operate, nginikezwe ama-orders, nginikezwe ama-instruction to follow, ngiphathwe umuntu abe ngaphezu kwami angitshela ukuthi endaweni yami uzokwenza kanje. Like that's not me, that's not who am I. Noma ngisemsebenzini nje angisifili, like it's like ngikhona just to ukuthi for ukuthi ngiphile, yeah, ngayibeka kanjalo. So request yami, ngiyanicela ukuthi subscribe, please guys, that's the only request I have. Subscribe, react to my channel, that will mean a lot to me. Just press button ka subscribe, kuyangijabulisa kakhulu lokho. Kubo bonke asebe subscribe ku channel yami ngithi thank you guys, all the best. Can you please share my channel and request others to subscribe? So inhloso ke nale channel ukuthi most of us kulesikhathi esiphila kuso manje, like social medias, network sithathe izinga elikhulu kakhulu empilweni zabantu. So ukusebenzisa indlela ezindala for ukusebenza akusasebenzeli njengamanje. Njengombhali, inoveli yami ready for ukuthi ngabe ngiyayirelease, but imarket yama-novels ayisekho. If uzorelease a hard copy book, you have to have a strategy. Uma uzorelease a hard copy book ukuthi how are you going to sell it, who are the market, yabona, uzoyithengisela abobani, kuphi, nini, kanjani, abobani abafuna incwadi, abobani abasafuna ukufunda. Like now we have online softwares where you can just go in and read the book. You have a way now of ukuthi book yakho, novel yakho uyirekhode, just plug and play, copy it on a software, on a copyright USB, CD, soft copy. That's how easy I can say it. Umuntu uyilalele inovel then ukuthi usazohlala phansi nencwadi ufunde. Like it's more time wasting ukuthi uhlale phansi nencwadi ufunde than to listen, understand. But singabantu sinama preferences angafani, so ingakho kumele ubalansise zonke izinto ozenzayo. Kodwa nje ngiyafisa ukuthi i-channel yami ifike kuma-subscribers where I can host live, ngifunde incwadi yami for everyone to listen. After that we save all live where I will be reading my novel, khona la nabanye abazobe bengekho ku-live bakwazi ukuthi bayithole futhi nabo bayilalele. It's an interesting book, it's an interesting novel,
it's more about inheritance. Netitle yakhona iyasho umcebo ngamafa, so it's all about that. So and then uthi ngithi I'm a poetry, angikuthandi kahle kahle, because poetry is something that came like out of the line. It's a long story, if I can say it. But I do write my poems, but ukuthi ngiwa-recite, it's not my thing. Honestly speaking, it's not my thing. Because even now, if you can ask for a poem, ngizokusho lekhona ekhanda, engekho ayikho ngiyibhalile yasala kanjalo phansi. But I will make plain ukuthi ngimtholele umuntu ozongirecitela wona ngendlela right, and ngiyanithembisa futhi ukuthi nizomjabulela ngoba wona akhona maningi. If I can think one nje, sorry about that, umculo wezinyoni. Yes, that poem ngiyibhale, I was in love with one of the lady ebengifunda naye esikoleni, high school. And I was by the window. I even remember the position I was at. Mangibhala le poem, staring at her, and then I was just writing a poem. Umculo wezinyoni. Ethi ngibambele eduze sithando sami siyohlala lapha phansi kwezintaba silalela umculo wezinyoni. Those are the lines in that poem. Just Zulu poem.